Lwazi Mthabela la marketing manager khona la emsazweni Khoza FM. Sibingelele Chibi sikwamukela emsazweni Khoza FM sawona. Siyabingelela kuba sisakazi abawina indondo. Sanibonani niphila. Siyaphila njani nina? Siyaphila. Sikhona mfowethu. Usofikile nendaba enkulu ethinta ingoma ehlukanisa unyaka i-top 10 yoKhozi FM. Asiqale ngekade nikhona la njengabaphathi ekupheleni kwenyanga kaOctober. Naba nememezelo ethize enazisho. Mhlambe singathi halamuzi nje bese siqhubeka. Yeah. Ngicabanga ukuthi kubalekile sibakhumbuza abalaleli ngeimemezelo sasizenzile ngalelo langa lelo okuyiyona into esasikhuluma ngemigomo yokufaka iculo ekuyilona lingasihlukanisa unyaka. Manje ukukhumbula kahle sasithe ukuthi amaculo akuzofanele avele ohlwini leingoma ehlukanisa unyaka iculo eli playlistwe between umhlaka 1 January 2024 kuya ku 31 October 2024 iculo eliplaylistiwe emsakazweni uKhozi FM okusho ukuthi kuleso sikhathi leso kwakufanele libe selisemoyeni emsakazweni uKhozi okugcina ukuthi i-deadline esasiyenzile niyakhumbula kahle ukuthi kwakuzoba umhlaka 15 November la khona sasizotha abantu abanominate from 1 November to 15 November abantu bangafaka ama nominations abo. Mangabe kulesi sikhathi mina kuba khona leyo nto leyo ukuthi oh my soul uyabona so qhubeka yini enye ekumele kasi ngifuna ngiyafisa nje ukunikhumbuza abasakazi bami nani balaleli ukuthi la sasenza ama nominations ngama SMS siyakhumbula ngithi sasifake ku 33665 esikhathini ke sokuthi ama SMS avalwe nesikhathi lesi sesikusona manje yonke process ibithintwa ama auditors abacwaninga imabhuku wenza sure ukuthi thina la station asifiki mina namhlanje lisi ngibone namhlanje abacwaninga imabhuku abayimele abasebenza nenkampani ewu-Smart Call ekuyiyona eyayifakwa kuyona ama SMS so u-Smart Call ubuthumela abacwaninga imabhuku abayimele base bona bethatha bechecka ke ukubheka ukuthi yonke lemigomo esiyibekile wonke amaculo observile yonke lemigomo le basebelethe imphumela kwathiwa nakho ke kwasibathiwa nakho ke sungumemezela ke mfana nakho injalo ke sesilapha. Hayi ke kuthiwa kumnandi kakhulu kuwona lo nyaka ngoba sixhase abaka Black Technologies okuyibona abaxhasa ingoma ehlukanisa unyaka ka 2024 awuphinde futhi elBeyonce Black Technologies nayi into ke kuthiwa kukhona imali nawo eyingcele mhlawumbe ungayibile ka 250,000 eyakumlaleli 250,000 rand. Yes izosho ukuthi ihlukaniswa kanjani bazobusebenzisa bayazi abaphathi stage mase kuthi kanti ingoma yona ehlukanisa unyaka wina unyanyavo le Polo Vivo Live maya babo ingansele ku 300,000 rand lalela ke emva kokuthi simemezele lezi ingoma eziyishumi okuyizona elindele ukuthi wemanga yiphi esongena ngayo ka 2025 Jehova kuzoqala kodwa ukuvota namhlanje ebusuku makuthi kuphela noba busuku obuhle mayisithi nje 12 o'clock sekuvulelekile ke ulayini ungalingi uvote manje futhi uzovotela ngoba ngakasho yabona so ungalingi uqale manje ukuvota ngo12 izokuthi kuphela nje ubusuku obuhle sengena lo wamshengo mase ke iyangena la ngephelele umoya usele ingoma ezosayitha choma sisamazi ukukhuluma awuphuza nje amazi studio sicela ukushayisombe sishayele i-marketing team yomsakazo uKhozi FM bafethu nisebenzile ukuze ukuthi ingoma ezihlukanisa unyaka izohamba nonyanyavu lemoto Polo Vivo siyathokoza ngendlela mangasayo ukuze ukuthi umlaleli uzohlomla lona iculo ezowina lihlukanisa unyaka akathole nalo unyanyavu umlaleli athola imali Black Technology. Yes, Black Technology. Black Technology. Black Technology. Ngicela noselBeyonce yangifundisa. Oh yeah. Excellent. I wish I selBeyonce. Ngiyabona. Inika lento leya. That thing. Ngwashwabanisa ndethuzane yabo. Black Technology. So isinjalo ke indaba sesiready izingoma khona ingoma ezo10 abinazi la isandla semina ngiyayibona my soul. Okay. Mthaba. Usazazi kanti? Awunamanga kazansi. Usaselaphi? Ngiyacabanga. Ungicwaninga emabhuku ini. Ngiyacabanga. Madoda. All right. Hayi, asikudedele Mthabeni. Kube njalo. Akube njalo futhi. Siyabonga ke kakhulu basakazi bami. Balaleli bethu abahle. Ngizonethulela i-top 10 yethu
ayikho kwi-order etheni amaculo nje awu10 abekiwe nje ngendlela yokuthi nje sizokwazi ukuthi siwabize kahle. Okay. Yeah, just ukukhumbula again ukuthi lamaculo lawa adlaliwe emsakazweni okhoze playlist between umhla ka1 January no 31 October. Amaculo ukuyiwona abhekwe abacwaningi mabhuku size sifike lana athina emsakazweni azange siwathinte lamaculo futhi asiwabonanga. Yeah. So elokuqala iculo iphi suspense music Wait, Linda Joanne uzuslinda nje. Oh, okay. Akusheshe lapha bafowethu, akusheshe lapha. Sengimagange mina bakwethu. Ngimagange, I can't wait. Ngesilungu. NgesiZulu ngimagange mthaka. Oh, nansi. Oh, okay. Siyalunga Nyamboza. Let's go. Okay. Right. Iculo lethu lokuqala Woodblock DJ Scooter Baba. Oh, Scooter Baba. Scooter Baba. Yeah. DJ Woodblock DJ Scooter Baba. Ngifunda rock. Yebo baba. That's all. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo lithi Thokoza. Nice. Madod. Somnene sebeka. Iculo lesithathu umthandeni lithi umthandeni SK lithi Gucci. Hambisana no Maho. Hamsana noMahu. Oh, vasikazolonke. Iculo elilandelayo uAlan featuring Master KG, Big Zulu no Charlotte, Life unobuhle. Wow. Iculo elilandelayo uMalungelo uyavela featuring Rethabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Okay. Iculo elilandelayo Malini uthunyelwe abadala. Halala Malini. Yeah. Elilandelayo elikaMjolisi featuring Nqobiyazo Mayidululu. Bye. Elilandelayo uBlack Major Stakiwe Sibali. Hala. Yeah. Jagiwe Sibali. Nomulbizo mthango Jagiwe Sibali. Elilandelayo eka-Andile Kamajola liphakanyisiwe. Madod. And then finally iculo elokugcina elingenile ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka elikaZinhle Kwayimani featuring Mpumi and Talk Music Sabela. Yeah. Izona ke lezo ezishumi ingoma. Sicela ukukhalalisela bonke laba bathe baqoka kuyona le top 10. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota namhlanje ebusuku ngo12. Emayithi phela nje ubusuku obuhle and then ama voting lines avuliwe. Sisho ukuthi le top 10 yoKhozi FM kuyilethelwa ngaba Black Technologies. 3 imoto iPolo Vivo Live engase iwine uno ingoma yakhe ezophuma unumber 1 ngomhla ka31 ku December futhi kube sekumhla 1 ekseni mase ukuthi kuno 250,000 rands oya kumlaleli Zinkani zababili ongaphansi nongaphezulu kazi imbala iyozala nkomoni. Mthabela siyabonga mfowethu ikhona incwadi. Ayigcwele kakhulu incwadi just ukumkhumbuza umlaleli ukuthi asivote ku 33665 kodwa sivota ku 35615. 35615. Injalo. Okay. Inshallah. Siyabonga kakhulu Cibi omuhle kodwa bafowethu. Sekulele kumlaleli uthi ukuthi akhethe ingoma ezosifaka ku 2025. Thank you bot. Okay right. Sikhathi mangabe sinje njengamanje imizuzwana amashumi 27 libumbeneke ihora lesine ntambama.